bathi ya. Awu, bakini ibhasi madoda. Awu, usudiniwe njalo. Lokukhulu ufuna umncengwa lokho. Hayi bafayikho lento. Bafayikho lento ngiyasho nje. Ikhona, hawu. Bafayikho lento. Bafethu ngicela ngingakwazi ngicela. Hawu bafethu. Hawu, kanti Cabanga mfethu. Umpopho Rambo noTangpo befuna ungibambe inkunzi. Lapho uRambo bese ekhipha i7 ethi uyangigwasa. Hayibo, ngempela. Ngiyakutshela mfethu bengine-iPhone E15 Pro Max. Wena ne-iPhone uyabona kodwa ukuthi kumele ukhiphe inyoko. Kanti mina ngijani? Sengaba nayo mina i-iPhone. Awu, leya wayiphiwa. Angiyibali leya nto leya. Nakhona babekuzwela, avudakuyisa phela wena. Hayi, umona, it's deep inside you. Umona wani? Ungaze uyibize nge-iPhone lento engaka. Mfethu, it's not like yaqandwa yimina ukuthi i-iPhone. Vele kwakuyi-iPhone. Ungazongitshena mina nge-iPhone from day. Ngiyakhumbula isayintsha. Usangincenga every day ufuna ukushutha ngayo. Hayi, kodwa okusalayo siyafana. Buka nje namhlanje asinama-iPhone so2. Hayi ngizongidabela wena ngifani mina nawe. Ngilona ifonto mina. Abe. Ngijwayele, ha. Imali iphela lingakashoni ngeke ungayizoni ekhaya bekubalela itori my dog engadila vina ama-ups and downs wena but be strong oh please ungagive up my dog no ungagive up my dog no but be strong I said ukuhlungu ungaka-afford ungena ngisho umizintombi stress udoti sikhawathi uzothi encipha ishoti faka ngisaye egoli imali iphela lingakashoni ngeke ungayizoni ekhaya bekubalela itori my dog engadila vina ama-ups and downs my dog but be strong oh please ungagive up inja yami. Baf, wenzani? Uyathandaza? Mfethu angizili ukuzoboleka imali, musuke ungiziba. Mfethu uyangiphazamisa, umuntu usashaya iyoga lana. Yini ke manje iyoga? Mina ngakhula ngishaya ibhibo mina. Yini futhi manje iyoga? Ngiya meditate lana ubonke uyangiphazamisa. Namhlanje wenza izinto engingazazi zodwa. Yini ke futhi manje meditate? Inkinga yakho wena ushala ngo-free mood. Ngakunika mfethu inamba yami. Kodwa manje ufuna ukuthushuke ngalo muntu ozofuna ukubhulela. Mana, angifuni ukubhulela. Ngifuna umuntu obulala umuntu. Unawo angithi? Wena. Wadlala ngomlilo manje. Asizwe uthini? Ngizizwa kahle. Akekho mina umuntu ongibiza ngevondo. Kutholakale kanjalo nje. Ubiza ngevondo. Ubani lo kwazi ukufanisa kanje? Ukwazi ukufanisa ukunuka yini? Angiyona mina iCanrat. Ha. Ubiza nangeCanrat. Hey, hayi kodwa ke lokwevondo, hayi ngiyakubona. LokweCanrat, hayi. Kanti yini umehluko phakathi kwevondo neCanrat? Ivondo esinye isilwane esifana negundane esihlala ehlathini. Sona ke siyigundane elikhulu. Hayi iCanrat hayi angiyazi. Uyabonakala kodwa singayezi lento futhi bengawe. Uzokunika lo muthi noma cha? Hayi phela indoda phambili, imali ngemumva. Bese uyangitshela futhi ukuthi ubani lo ufuna ukumcisha. Usikhotha mfethu, ungibize ngevondo. Manje ngamnyeka kusasa uzongibiza ngenye into. Ngeke kwenzeke lokho, ngugudluka mina. Udake ke mkhulu ngeke kwenzeke lokho. Usikhotha sazophumeleza imali very soon and mina sinebond. No. Mabona mina futhi lento okubheja ngayishiya phansi dog. Siney'ntatha ey'ngafani.
Ngiyabonga mina dog. Nika. Nalezi ivalo zakho nokuyishaya uma ufika endaweni lezi zokuthi uzophunyula orafu. Fike ngashaya zona ngala. Iziyasebenza my boo. Yabo ndizo kade ngiwini after party yala next door inja yakho nekuthiwa uBobby ayishayiswe imoto Monday so baye bebenzele after party zona. Nika beziwani? Tshela dog. Hayibo, unamanga. Ngiyachazela. Cabanga ngiyithamela khona lezi liyacela manje noma sengiphunyele orafu siqhubeke skime ndawonye siba abangane siphuza amayeka master. Phezu kwabo umfana kama. Ubangogqine discipline. Ngiyakwazi kona uhlonipha ngisho intuthwane. Baba, amathuba omsebenzi awekho. So enza noma yini, mhlawumbe nje khona uzochazela. Qondile nigala. Buka nje mina ngodla umndeni, ngivula igate imini yonke. Fana ngama usumdala kakhulu wena egemini. Mina sikodwa ngisavula igate. Ave sitole imoto last month ngimali ngababhethwe. Hayi ngempela. Siya. Mhlazane ngifike ne-idea, angithi ngeke sifanele. Buka manje. Siphila ngamabovu. Hayi no. I-idea kwakuyeyami idea wena futhi nje uyi-copycat, uyifan, umlandeli wami. Aw, mkhulu noBeleti. Kanti uncenye imali zabantu usuze waba inyanga ezifake. Ubani wathi ngenyanga? Angiyona inyanga mina. Kanti monga unenyanga yini? Wena ngugedla ohlanganisa imithi. Leli gama lomnyanga aqanjwa yinini? Hayi, sonke lesikhathi kanti uyasichanza. Angishansi. Angiyona inyanga ukuthi nina yaqambana nina. Okay, kulungile. Kodwa uyabona uScott, ngizombulala mina ngalezi zami izandla. Ngeke mina ngithuke umfana kuphele kanjalo. Ngokudluka mina.